Simenywe Ocilweni eMpangeni, simenywa umndeni wakwa Dlamini usimemela uKhisimuzi. Obuhambisana nosuku lokuzalwa kamama wekhaya kanye netiye lokubonga izibusiso. Ngosuku lukaKhisimuzi akekho osuke engenawo umsebenzi. KwaDlamini sitheleke kusalungiselelwa izidlo zosuku. Siqala izolukhatha uqoba ilokungana inyama nani. So siye sahlaba inkomo yaKhisimuzi yeChristmas. So senzele ukuthi sikwazi ukuthi umndeni wonke uneliseke. Isikhathi sikaKhisimuzi isikhathi lapho abazukulu bezwa khona imfudumalo yokuba nogogo. Ngiyajabula kakhulu kuba nabo. Noma nje bebaleka bebuye bathi kungijikajika kodwa ngiyajabula, ngijabulele kona lokho. Kubalulekile ke nokubuyisana kwemindeni ngalesi sikhathi. Ayikho into ebaluleke njengokubambisana nokuhloniphana. Noma kukhona osuku kubuka okunye osuku kungaphethe kahle komunye kodwa emndenini esukini naleyo zonkinga asinayo ke lonke inkinga thina la ekhaya. Kodwa ngibakhulekise wonke umuntu ukuthi sonke engathi singahleze sizama ukuthi sibambisane. Lolu suku liphinde lube usuku lokuqinisa ubudlelwane nomakhelwane. Kuyaye kuthiwe kwaZulu umuntu akamenywa. Lokho sikubonile kule ndawo yasoCilwane. Uma usukhona usuke ukhona kuyaye kuthiwa ke umngani wami umngani wakho. That is the spirit of ubuntu. Yize abantu bengasazi thina sifundisa abantu. Thina ngoba sila njena kumanje basila kwaDlamini. Sisazohamba imizi eminingi yonke imizi silindele ukuthi ke sihambe siphile ukuphilisana kwethu. Besikhomba ngophakathi sifinya ngendololwane kushintshana izinhlobo zokudla. Kuthe sesisuthi izinsizwa zabonga. Ubumbano kanye nothando lomndeni ngenye yezinto umndeni wakwaDlamini osasichakambisa. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngisesigodini sasoCilwane kwesakamthethwa eMpangeni kwaZulu Natal.